which Jesus athi ulambile, we have to do something. Ngoba uhlobo labafundi noma uhlobo lama disciples othi uJesu bekhuluma aqhashe. Amen. Lithi bagijima bahamba bayisitolo beyofuna something to eat. Kanti uJesu baxosha ngoba benzela ukuhlala nalo wesifazane. Angiphinde futhi. uJesu wanzi ngathi ulambile, wathi ulambile baqhasha, bagijima beyothenga izinkwa. Kanti uJesu hayi ngoba elambele ukudla kwesisu, kodwa uJesu ulambele umphefumulo. Amen. Ngoba zali imphefumulo iyalanjelwa. Hallelujah. Ingakho kulo 30 days the asikwazi ukuthi sidle, sathi sibambe silambe, silambele umphefumulo. Ngoba uNkulunkulu umphefumulo uyawulambela. Second thing, ngoba kufanele sikhole imphefumulo la, uNkulunkulu ayilambe, uNkulunkulu ayibambe. Izokhonza kule ndawo, izokwazana noKristu, kahlali phansi vele kungakhazi. Ima uthi ngathi uyajima nje. Uzoshisho futhi uma. Second thing, le ngifuna ungayikhohlwa ukuthi uma wesifazane esezwile nezo zolana lithi washimbiza, as my brother was saying. Wathi umeqeda ukushimbiza akashiyanga imbiza kuphela wathula. Kodwa lithi wangena eSamarot, sangimtholile ongitshele konke. Ngoba enye into lento oyitholile ezokwenza ukuthi lento oyitholile ingapheli kuwena, ukuthi uthi usuyitholile uphumela intenteni utshela abantu bakule ndawo lalalana amakhonzane zangomeni, sengimtholile ongitshele konke, wangitshela amahlazo ami, wangitshela ukhula kwami, wangitshela nangazawo nangeyanga, wathi sinamandla bese beyabuza abantu ukubani lo muntu bese uyasho nawo uthi igama lakhe is Jesus Christ, the Son of the living God. Lokho it's your duty wena as a believer, noma umuntu amkela uJesu, hamba utshela abanye abantu ngoJesu. Akuthulwa ngoJesu. Akuthulwa hlobo. Uza ngitshela abantu nento endaba, ngitshela abantu. Wena uphuza, hamba tshela abantu sike kusaphuza utshwala. Wena unendoda hamba nje, hey nganginendoda, ngaba nenye, hey noma kushoda upremise nefu, hamba ubathi hey isinefa ngisiphema, kodwa kufika uJesu, ngathi wesinefu, kumina ufana njengembiza, get out and live at something better. Mhlawumbe ngotshela abantu, lalela ngiphuza, kodwa lalela, I found Jesus, ngasimbiza at something better than you. Mhlawumbe ngotshela girlfriend, uthi lalela sirathi, besithandana, futhi bengithanda, kodwa kufika uJesu, ngabotshwa boyfriend, angisakwazi ukuqhubeka nawe, unjengembiza wena. Just get out, sangithola ungcono. Lasimbiza. La ngizolahla amadodeni. Ngoba ungayilahla indoda usongamthoba uKristu. Bengakushada uyilahla. Noma mboqasha amakhelwane. Ngothi usemqasho lalela baba, ngesasinda sengizolo ongcono kunawo. Ngoba lo ndoda imbiza. If you can learn about the story of this woman, you will find out ukuthi kaIsrael umushadile unikeza something. So wesifazana unika imbiza ngoba into ayithola emshadweni. Imbiza again ay precious. It was something engayazi ukuyithetha ba. It was something precious. Kodwa uthemba ukuthi uJesu wathi ngisiza ngani lembiza namadoda afana. Mone demon lokufela amadoda kusale yena abe umfelukazi. Ingakho uyakuthiwa manje uyakhe ebusuku 6 o'clock ebusuku engawakhe emini. Ngabantu besifazana basebesaba namadoda ukuthi angenzeka ayithathe neyami. Ngoba wayemuhle, she was fair. She was very beautiful. Indoda imbona kanisi akusilo uhlobo longashada, uhlobo lokushada lo. Wayewathreat indlela emuhle ngayo indoda ayivele ikhiphe imali ishaye zonke. Ngoba nakuthi umuntu akubona ngakubona nje ufanele nokushada, it's a spirit. Umuntu akubona akubona ufanele nokushada umuhle othanda uhambisa ngemoto lokudlala nophana noNandos wonke lo rubbish eludlala. Gwinqa namapizza lokuthi uyathanda ulalwa ngesilephu sika chocolate. Dinga umntombi bakho ngesilephu.
Ngesilaphu nje ukudedela uNtombi bakho ngesilaphu sikaJobe futhi bavelelwa kakhulu uma kuFebruary 14. Uma uFebruary 15 ila khona kudedela khona uNtombi bakho abantu babudedela uNtombi uzibuza uNtombi bakho bana imbiza yakho hey noma ngathi ngathona isilaphu sika chocolate yadedela dedela isilaphu dedela uNtombi bakho ngesilaphu must be crazy. Udedela uNtombi bakho ngencwadi nje ngento ebhaliwe yabhala lapho kwathiwa I love you or we buy moon for you. There is no man on earth osokwanika ezulwini olanda imuni azoyinika wena usudedela uNtombi bakho akudedelwa lana. Noma ndadela nje udedela uthando udedela imbiza ngomuntu othola kuthanda ngazangakhokhela engakhipha ngalutho uvela udedele engakhipha ngalutho umuntu uyakuthanda nabo usuthi kanje ngoba ethela ngithanda umuntu okuthanda uyahamba ekhaya okhokha umuntu akukhokhela ngalowo muntu akusiyena wakho keep it in there. You are keeping it. It's not yours. You are keeping it. Futhi uba nengane nomuntu akazi ukuthi uhamba ninengane ubaba ngaphoyi but it's not your husband. Ngakho benibhanga nje baniyabhayisa. Hathi ngiphini ingakho bekubhanga uma uyabhayisa. Wonke umuntu ongayanga kovela kini lo muntu akakuthandi uyakukhanuka. Ngoba ihlukene inkanuko nothando. Umuntu okuthanda uyekhaya yakho ayishaye zonke na Jesus. Lithi wakho wayikhokha zonke ngegazi lakhe. Wasethi kufesiwe wathi ngiyobeka kuwe wami. Wathi it is finished. Sangikhokhe konke. Ngakhokha ngegazi lami. Ngakhokha ngenyama yami. Engesikhathi bemshaya babengazi bamshaya. Kanti uyakhokha uzikhokha zonke. Wabuza bonke abantu abashadile bashayekile baphayithele bayikhipha zonke for the wife. Umuntu ongakhokhelanga akusiyena wakho noma ngacasa uye ngisho ukhoza it doesn't matter uhleli nendoda yomuntu ukipitile you are keeping it. Athanda into ithanda uyakhokhela angasho lesitolo ingayithanda intolo zamanje noma waye garage uthanda ongena egarage futhi ungena egarage baba I think it's no Pamela bame moto esingena emagaraje ungena egarage unemvumo ukuthatha idrink phakathi uyivule uyiphuze phakathi egarage they don't mind kodwa inkinga bufika ethinini ila counter khona ethinini ababheka ukuthi uyivulile babheka le mpahla lebhalula ibarcode busu yakhokha kodwa usuphuzile nalo sephuzile akayithini nayo khokha ngoba ibarcode iyavela ukuthi uphuziwe kodwa ukhokhelwanga makashada mutalalela ikhona indaba abukhokha antandwa niyakhanuwa leave their peace and follow Jesus the Son of the living God. Come on, impisa lezo.
utshetha hayi wena ngiyosindiswa nini sinengane wekhephu emngcwabeni wakho uzona ushonile wena uzosindisa uboy wena ushonile ngoba kuyitshela ngokhona emngcwabeni wakho kuzofika thina emngcwabeni afike nayo ithithiza phela ngoba unengane ngomuzi afike ethithiza bese afike kube khona umwoko bathi inyongo leyo bese beyakhuluma ufika Lazaro batokusiza ngani ukusiza izwe lonke usiya lahlekelwa uphila ngaphandle yini into ebese isihlangu sakho uzona umoya bese somuntu ngiyasindisa ngiyamkhetha uJesu indoda ikhetha uJesu wena ushonile usalwe esihogweni yosho ngaphakathi bese ngoba ushonile wena ninengane bese ethola umunye umfazi sonto lashada wena uyasha ushuka ngaphakathi athole thina sinengane sonto befika umuntu ethwashada ishona lezi siyathatha freedom dissect siyashona soyithatha manje Mzobe lokhu bamba lembhiza ebhedala. Yona mbhiza leyo baba imbiza yakho nobaba wengane. Awufuna ukhonza lesizwe nami ngiyathanda ukudumisa ngiyafisa nokhona into kodwa ngimishe ubaba wengane osanda ukwenza nakukhokhela. Lokhu unendoda awunandoda nomfana wena. Nawu usunkosikazi wintombi usangathola umngcolo ngawo uzokugugisa kulengane eziwu3 bese ethola umuntu right. Kuze lokhu bhala statement abafana bezinjinje oqaluwe. Abafana statement ebheda abafana izinja. Akho njinje oqaluwe. Inja noma kuthiwa ayondla noma kuthiwa ayiphakela uJack kodwa umbone ka next door uJack sibenje endlini ethi ujama na uJack. Siyayiphakela siyayondla siyayithanda kodwa bese siyaphela Jack uJack wa next door wabujamba nje wenza into enje uJack ezintsha Wantenze wenga into enje uJack siyathanda nawe ngabe sibevuza ngabe sishona ngoba uJesu uthande ngathi but umuntu othanda is not us it's Jesus Christ spend imali opetrol yonke ngoba uthandiwe wena Jesus loves you Samgelo awutsho unconditional love wena uthandiwe wena into ekubambile lembizo iphethe masisijoyina nasashiza into eziningi ngabo sisakushisa siyashiya amantombazane emahle sasho handa drive bejuluka sathanda drive ajula because there's something better than you ngiyashiya imbiza mina I'm friend Jesus sashiza into right because of Jesus Christ the son of the living God if I was ukushiza ngoJesu you will never find Jesus akho Jesu without shia akekho ngoba uJesu akubambi namuntu buza ngeke ngashiya if ushinge uzumthone uyosonto ungaphakathi enase sonto nobe into ehluphayo ngoba uthi uyathanda ukhona futhi lokuthi hambisa ingane just in case nasonto libufufu bona abafana bangaphi bathi ngibona sekhona umsuku khona ukapteni kesiboka sekusela uncube okay yasebenza nemoto mhlawumbe nengavua uzovuka nawe uzokhonzela umshado uthi uzofuna umshado la uze Jesu yekabafana funa uJesu yekabafana ngoba nalo zothi umakile mhlawumbe sekhona ummakekana niyoshaya mzana uyathatha uma kumuntu orongi bakuJesu ewuqalisi nomphelelisi wokholo lakho lithi iBhayibheli nabalunye inyoka abazange bayibheke inyoka kodwa babheka phezulu shaka lamashata lamahanda lamashaya noma izinto ebashaya abayibhekanga kodwa babheka Jesu Because that's a shine. That's it. That's a famous abuso. That's a time you try. God, I'm not cursing. She apart because of Jesus. Because of time, Mrs. Collins is 18. Remember, never fast.
Manje ukuba nomfazi usuqedile. Nabafazi bese bayashelwa. Hallelujah. Khona nje abafuna abafazi abashade so ubuyakwazi ukuphatha umuzi ufuna nini? Khona nje ufuna indoda eshade bese ishade siyakwazi ukuphatha umuzi. That is telling it because of Jesus. If you are not ready to bear things, just father, no shepherd. What's father? Wait there. I'm not coming here anymore. Never again. Never. And the drum gets something to succeed of me. Never met him. It's what I tell you. Won't Samaria young. What's better than a band about what's a show? Yes. Yes, we know. Lord Jesus, the what's the blessing was the same as night. It's enough. I'm so close for that. Because father, right, man, to do Jesus, I want to walk and do my bias. Come on, call a fish out, being a good who. Man, she been right now, Kuluma now. Satisfying who phone in door. Who saw him, Jordan is finished. Finish. My mom said, Tony in door, the very corner just we are moved. No matter done. A score to fool in door. The sick door, baby, just told in door. No two Muslim come up from the heart, not outside appearance. I want my people Muslim. I think Muslim. I'm trying about 5. I'll go Muslim. Children, me now Muslim. But Muslim and bring a palate. For too much in Luba, and guess Mutan Tuna Tamba, you look at the people who look whether we find a traitor's body. What's service? Go walk you out, one as you cannot tell which goes to get the in. When you say, I'm going to say, a party is hog was no peg. She's a shoe put. I was, he just said, for 11, I wasn't for 7, Thomas and I'm clean. See, the Sasa Mantomas, put the Mantomas and I'm a tough feel. Look shot, you must shot again outside the parent. Shot up with the heart. In a was look shot. See how Jehovah and see how Bulukulena illo. I told you can't see any. I see it. uNkulunkulu shona. Asabi ngobuhle bangaphandle. Ngobuhle bangaphandle. Uyinkohliso. Ngomuntu wathi muhle ngaphandle sidomu. Batshelile ngathi Ngoba muhle ngaphandle sidomu. One just cleaner. Washa nazi ngubwasha. Washana nesho nezingane. Ngisho wash iphedi lakhe kuphela. Abrame amaphedi azwashi. I know into yakhe kuphela. Uma kumuhle yena selfish. I shot with into selfish. Ngoba ubekhanga pheki lento ifika kanandusi. Isidomu. Ubuhle kusitya ngaphandle, ubuhle sithoma from outside, inside. Ngiyabona abantu basijona kabi, bethi Nkosi yami, kodwa mfundisi, kanje thina sinjani? Unjani ini wena? Ngoba umuhle kodwa uyisidomu. Kodwa siyasangana abahlanga ngomuntu, asangana, siyabona ukuthi asola abafazi, asangana. Ahlanje asangana, siyabona hayibo. Sasa abana mati sifale mona sabana mano Nkosi sabana kwangangena mali sahlupheka kodwa unkosikazi ohamba sasidla udala singacela ucela unkosikazi hamba azama udalo siphele sidla udala hambe ngena emahlathini sihamba zama imfino silale edlile bangasibona abantu adlile siphume sigqokile ngathi sibahle kanti asinalutho into ezoyihla umina kuphela wathola umfazi namfundisa ngamtholo amtholo inhliziyo jabule hamba noshiya izinto hamba noshiya angifuni ukusola uma abadala bezama nenyaba lokho esithandaza nje sithandaza abantu besisangana ibona abagijima enyanga bazathi sina Jesu uJesu adingi thibi kuze fithi uJesu nje ukholwa kahle izinto ziyakubalekela ukhonza kahle nje ukwazi ukufunda iscripture alone uthi ngemvimbo yakho uphilisiwe singeke ngoba lokugula kancane lokuthatha ebusuku singeke ungasabona into engahambi kahle uhamba lapho uyobhula uyezama umnye uyocheck
ngoba Mzobe ngathi abakholwa kahle ngoba kutshela izinto ingakadala bathi babathanda kabi abantu abaprofeta ukuthi ngibona ukuthi izolo ngibona ukuthi bacathi ikona kukholwa lo rubbish fulo kufunda iBhayibheli uyithola ukuthi who are you uyithandazele nawe mase ngethi umprofeta ozodumusa nje ladunusa lothi uNkulunkulu phakathi kwethu ngezwi the word of God libhala konke kuyakhula kodwa izwi lakhe limile unapha unezwi lakho konke abantu bajoyina izinyanga nezangoma hamba noshiya phansi hamba nofona wena ne boyfriend ne girlfriend engashada ngihamba ubhale ifoni ufana udlala ngawe slim ngoba ukholo umsangano phela ugesi yonke indawo Ana uyakhanya. Jesu ngiyabonga impilo yami ngisafana nokuqala ngenze isinqumo kabusha njengalo sifazana olahla imbiza nami ngikulahla konke ngenxa kaJesu nakho unifanga ukhohle akusiyo wonke amahla amantombi ungathi bumuhle uthi ube umuhle lebhadi ngisho ukuba buhle kodwa ungasebenzi ungazi uNkulunkulu bedalwa abamuhle sekuzwa cha it's not wrong ku-wrong umuhle kanti into engasebenzi eyivila ubuhle bakho abukuthi abantu babamba ubuhle bese umuntu angama ngabo uzogcina udayisa umzimba la uyakhona straight ekudayiseni ngomzimba amen umuhle ngaphandle iba muhle nakubo futhi ngaphakathi then impilo yakhe ibalansile ngoba noma ngaba umuntu ngaphandle kodwa umuhle ngaphakathi sina sikubona ushayina nje so balance impilo sengisiza nawe ngoba mina Nkosi yami ngimuhle kanjena so actually isono it's a good thing but a bad thing which awusebenzi futhi uyivila it's very bad ngoba uyitshesa umisa ubuhle bangaphandle balance impilo then you are qualified no cheat amen baza uNkulunkulu anibusise baba siyabuza ukuthi le ndawo ulungisana ukukhulekela esiqala waxosha ikade waxosha ngama demon akho nade ebusala abantu bakulendanga abasabusweni uthi yonke imoto ethandaza siyakholwa ukuthi uNkulunkulu uphila belahla konke waphuma konke le ndawo ikhululiwe amademon ale ndawo selamasembathe sikazimulo usembathe samandla nogcobo osegameni likaJesu busa lonke efana kabantwana bakhe besagodwa bemakhaya ubamboze bafihla ubabusise ubaphakamise uNkulunkulu ongcwele wonke umuntu ongene ngaliphahla afumana umusa njalo unkosikazi uSamaria umusa kaNkulunkulu balandele uhambe kanye nabo bafice ngisho nezingane zabo uNkulunkulu ongcwele ayibusiseke ugcobo liphinda nesibusiso siphinda phindiwe konke sicela ngoJesu Kristu inkosi yakho ukuphilayo siba mnyama kodwa sibahle because uma sinawe sibahle through you in Jesus name bazalwane ngibusise siyabonga bazalwane let's memezelo that is very important.